أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. Ngicela u-Allah angivikele kusathane ongathandwa. Egameni lika Allah onomusa onesihawu. Yisho ngomlomo wakho uthi u-Allah umdali wethu sonke munye. Yisho ngomlomo wakho uthi u-Allah umdali wethu sonke munye. Allahu Samad, u-Allah ozimele, u-Allah ongadingi lutho. Yonke indalo yakhe idinga yonke into kuye yena, akadingi lutho. Lam yalid walam yulad, akazali futhi akazalwanga, akazali futhi akazalwanga, akazali futhi akazalwanga. Walam yakun lahu kufuwan ahad, endalweni yakhe ayikho into efana naye. Endalweni yakhe ayikho into efana naye. Endalweni yakhe ayikho into efana naye. Ngifuna ukukunceda ke mfowethu, ngifuna ukukunceda ke dadewethu. Lento le engiyikhuluma la, engiqeda ukuyikhuluma manje kwiQuran, ngizokhuluma nawe ngayo manje la eBhayibhelini. Kukuwe ukuthi uyayibona noma uyibona, uyayizwa noma awuyizwa. Kodwa ngihlale ngisho ngithi mangila angizelanga ukuzokutshela into ofuna ukuyizwa kuphela, kodwa ngizokutshela nale ongafuni ukuyizwa kodwa okumele kuyinkani ukuthi uyizwe. Ongeke ayizwe, ongeke ayibuke le video yami. Lalela, ngizokukhiphela nje incwadi ezikhuluma ngobunye bukaNkulunkulu eBhayibhelini. Ngamcela umfundisi uShabalala, umfana lo wakwaShabalala, ngathi akangikhiphele ukuthatha kukaNkulunkulu eBhayibhelini, wahluleka. Ngathi akangikhiphele lapho uJesu ethi yena uNkulunkulu eBhayibhelini, yena emhlabeni waze lokuzokhonzwa, wahluleka loyo, wangitshela ukuthi lowo mbuzo loyo wrong. Mina ke ngizokukhiphela ke manje incwadi ezikhuluma nje ngobunye bukaNkulunkulu, bese ngikukhiphela incwadi ethi uNkulunkulu akayena umuntu, bese ngikukhiphela incwadi ethi akekho oke wabona uNkulunkulu. Uzobe usuyifundela kwezakho ke mbukeli. Incwadi yokuqala engiyivulile, incwadi edume kakhulu, Exodus 20 verse 3. Ungabi nabanye onkulunkulu ngaphandle kwami, ungazenzeli izithombe ezibaziweyo, namfanekiso walutho okusezulwini ngaphezulu, nokusemhlabeni phansi, nokusemanzini phansi komhlaba. Ungazikhothameli, ungazikhonzi. Ngokuba mina Jehova uNkulunkulu wakho nginguNkulunkulu onomhawu. Uzwile? Akafuni ukukhonza abanye, unomhawu. Akafuni ukukhonza abanye uNkulunkulu. Incwadi elandelayo, u-Isaiah 43. Ngiphethe le ndoda le nomlomo obovu. Hlale ngintshela ngithi maningi amaqiniso akhona la, kodwa aliwona amazwi kaNkulunkulu lonke. Ngihlele emaqinisweni ke manje akhona eBhayibhelini. Isaiah 43 iverse 11. Mina nginguJehova, ngaphandle kwami akakho umsindisi. Angikuphindele. Mina nginguJehova, ngaphandle kwami akakho umsindisi. Ngimemezele, ngisindisile, ngizwisisile, kungakabikho uNkulunkulu wabezizwe phakathi kwenu. Yebo, ningofakazi bami. Usho uJehova, mina nginguNkulunkulu. Isaiah 44 verse 6. Usho kanje uJehova, inkosi kaIsrayeli nomhlengi wakhe. uJehova Sibaothi uthi, ngingowokuqala, ngingowokugcina,
ngaphandle kwami akakho uNkulunkulu. Ngowokuqala, ngowokugcina, ngaphandle kwami akakho uNkulunkulu. Isaiah 45 verse 5. Mina nginguJehova, akekho omunye. Mina nginguJehova, akekho omunye. Ngaphandle kwami akekho uNkulunkulu. Amavesi nje akhuluma ngobunye bukaNkulunkulu. Isaiah 45 21 to 23. Ulalelisise. Shilo ngathi ngicela ningangiletheli imfunda makhwela. Kwi-podcast yami elandelayo, kwi-interview yami, ivideo ezolandela, angikhathali ukuthi yiphi podcast, ngingangiletheli imfunda makhwela. Ningilethele umuntu ozaziyo indaba zakhe. Lalela, Isaiah 45 verse 21. Kumemezeleni nikuveze, yebo balulekane kanye kanye. Ngubani owakuzwisa lokhu endulo, wakumemezela kwasesikhathini samandulo na? Akusimina Jehova na? Akekho uNkulunkulu ngaphandle kwami. Akekho uNkulunkulu ngaphandle kwami. uNkulunkulu olungileyo nomsindisi akekho ngaphandle kwami. Phendukelani kimi nisindiswe nonke nina majukujuku omhlaba. Yezwa, wonke umuntu osemhlabeni kumele aphendukele kuNkulunkulu ukuze enzenjani? Asindiswe okwangempela. Hayi le nsindiso le yanamhlanje ekuqolwa ngayo abantu. Cha, ngikhuluma ngensindiso yangempela. Nonke nina majukujuku omhlaba ngokuba nginguNkulunkulu, akekho omunye. 23. Awulalele uvuthondaba. Ngizifungile mina, kuphumile izwi emlonyeni wami ngokulunga. Alikubuya lokuthi kimina ayakuguqa onke amadolo. Kimina ayakuguqa onke amadolo. Alikho idolo ekumele liguqele uShembe, alikho idolo ekumele liguqele uJesu, alikho idolo ekumele liguqele amadlozi, alikho idolo ekumele liguqele uMaria ocwebileyo, alikho idolo ekumele liguqele iy'thombe, alikho idolo ekumele liguqele noma ubani ngaphandle kukamenzi wakho, umdali wezinto zonke. Wonke amadolo ayakuguqa. Cabanga ukuthi uzwile kungetshe. Sengathi kumdala ngasivula amehlo, asivule ingqondo, asikhiphe ebunyameni, asidonsele eqinisweni. Wa akhiru dawana anilhamdulillahi rabbil alamin.